Emakhosini umhlambululi. Ngifuna ukukhuluma ngento abantu abangayi-understand. Ngihlezi ngikhuluma kodwa ani-understand. Ngicela ukuyibeka. Yabona imithi isilimaze isintu. Isintu silimele nje namhlanje ngenxa yemithi. Angi-understand ukuthi kungani nihambisa kakhulu isintu ngamakhambi. Isintu sihamba ngemithetho engeke yaze yangenwa umuntu wangaphandle esithi umelaphi wendabuko. Umelaphi wendabuko ungena masekusele izizukulwane abantu abadala bangasekho noma bangenalo ulwazi. Kodwa nakhona kuba yi-2 chances ukuthi uyoniyenzela okuyiqiniso. Akushiwo ukuthi makuthiwa nayi inyanga ikhona ihleli la inyanga ngempela. Akushiwo ukuthiwa mabathi nanku umprofeti. Akushiwo mabathi nayi inkonzo yangempela noma umprofeti wangempela noma umthandazeli wangempela. Ngempela kukabili. Ibuyela kule nkulumo engike ngayikhuluma ku-one of videos ukuthi kuyenzeka ukuthi uyohlola kanti uyolimaza into zakho. Same applies namanje la. Kuyenzeka ukuthi uchulungisa isintu bakenzele ngemithi kanti siyamoshakala. Baningi namhlanje abantu abalali emakhaya because of akulaleki. Kunemimoya engenile, kunemimoya yezilwane yamathunzi amnyama. Akunampilo so kugcine kucatshanga ke lapha ekhaya ukuthi awuthi sizame ukuthola umelaphi. Kukhona imimoya ehambelana nalo melaphi ozenaye. Hey, ngithi na kukhona imimoya emibi ehambelana naye. I mean lo melaphi wendabuko umthola mhlawumbe umuntu esingaze sithi ubunyanga bakhe uthwele ngabo ngesilwane. Then uzomkhipha isilwane. Yangis isilwane asikhiphi ngesinye isilwane. Because of naye. Uma ukwazi ukukhipha isilwane is something tricky. Noma not tricky, if not tricky, manipulative. Isilwane sakho uyakhona ukuthi uthi mawuthi ngiyakhipha kulo muntu isakhona ukukutshela ukuthi nawu naso manje ungikhiphelana. So ngeke banitshela. So kuyenzeka ukuthi abantu abazonilungisela izinto bekufanele nizenzele nina. Yazi ngokomthetho the way sekumosheke amakhaya ngakhona nesintu sabantu ingathi abelaphi bangakhatha ukungena emakhaya enu if zifike bayibizani babethele imizi balunge ngathi ingayekwa ngathi abantu banga-instruct ukuthi nina sicela abadala ukuthi bayenze lokhu nokuthi nanoma ungamkhanyisela as long yena angeke azafike ngoba sekumoshekile. Kuyenzeka ukuthi umuntu impilo yakhe ingahambi kahle ngenxa yokuthi udinga ukuthi ahlawulwe lo muntu noma abantu abadala bathi bayambanga noma kuthiwe ayenzelwa ngimbeleko. Uyabona lezo inkulumo lezi zesimoya ezichip izinto abantu banibamba ngazo. Uyabona mabangathi unesilwane mabangathi kuyabangwa uyabangwa. Angikaze mina ngambona umuntu obangwayo kodwa kwamele kube khona certain things umuntu uyakhona ukushwelezelwa nokushwelezela ngoba isintu naso saba nemikhuba yokuba selfish ngemali. Bantu bagcine baba greedy basiphendula isintu. Lo muntu wesifazane lo walala nalo muntu wesilisa azi kahle ukuthi akakwazi kwa umthengela ikota nepaint. Kodwa nizomfuna inkomo nezimbuzi nimlimaza impilo yalomntana lo. Into very important ukuba khona ababobaba nakubomama ngisho nanoma ngathiwa banenkukhu kuphela abanambuzi. Namhlanje nimoshele abantwana abaningi. Basize basangene emakhanda because of now isintu nisihambisa ngani ngemali enkulu.
hence ngayikhuluma ukuthi uma kwamele umuntu wesilisa ageza amagceke womuntu wesifazane isinto ngithi mina ngokukamoya naye abakubo yena umuntu wesifazane wabalimaza ngokuthi uye wahamba ozenzela umathanda. So kungani lo umuntu wesifazane yena nomama yakhe bangageza amagceke kubo naye umama sithi isinto sife ngoba akuna rape khona lapho bavumelene labantu kodwa kwamele umuntu wesilisa agcilazo ngokuthi wamela ageza amagceke nawe thenga imbuzi ugeza amagceke wakubomalume because of noma wakabobabakho ngoba ubabakho ukushadile wena ukhoste ukuthi uyenza into ezivunayo lengaphandle. So ungani isihloko sami sithi imithi ibulele isinto. Baningi namhlanje babonile ukuthi idlozi li slow noma alisheshi lahamba kancane kwizinto kuyidinga esizivunayo bamoshile emsamo sebabuya ukuyozilandela amadlozi wakwamanye amazwe noma imithi ezokwazi ukuvimba lapha emsamo ukuthi kuphile yona ngoba amadlozi akho aslow. Yesiphi isinto osichubayo lapho? Kukhona izinto enizilanda ngaphandle ezibuye zilimaze umsamo. Sintu senu namhlanje asisebenzeki ngisho nanoma ngathiwa kuyashwelezwa phezulu kwalomsamo kungalungi lutho ngenxa yokuthi nihambisa isintu ngemithi. Kuthiwe lo muntu wesifazane bashada namhlanje isintu asibheki asifani nathi thina abahloli abahlambululi abelaphi bendabuko abaprofeti angeke nihlola imishado as long umntana umfana athandile noma lo ndoda ithandile lo muntu wesifazane akuchekwa ukuthi umshada ngenxa yomuthi na niyoyenzela abantu abasebenzisa imithi emishadweni nakuma relationship nibashadisa kanti nilethe isipoko la ekhaya uJezebel umhluphi uwezwe. Imithi iyenze yonke into abantu abasebenzisa imithi emibi iyabasebenzela ingakho kugcwele bona bonke manje abantu bashadile ngemithi abantu bathola imisebenzi ngemithi so impilo eseyikhona ingakho ngithi abantu yonke into abayitholayo bayithole because of imali nemithi. Imali imenza ukuthi ayothatha into wrong ukuthi ingakho namhlanje emisebenzini abantu abakhona ukuhlala once ungathola umsebenzi sweet konyana noma umuntu ohamba ngendlela straight you won't survive. Abantu basebenzisa imithi umsebenzi uphiwa abakini namhlanje abantu balinyazwa because of bangene ngemithi emisebenzini ku-operate imithi emisebenzini imishado everywhere imithi amathenda yonke into kusebenzisa imithi so wena osebenza ngokukhanya uyodinga ukuthi ube prayer warrior ube inkanyamba nanoma ngafanelanga ube inkanyamba ngoba kwamele uhlala uvikile impilo iyafostwa. So uma uzokhuluma ngesintu ukhuluma ngento eseyilimazekile ubheke KZN ubheke emakhaya bathini emaXhoseni abeSuthu amaTswana amaVenda Tsonga balime nonke all the tribes African tribes South Africans futhi abakuse South Africa ngoba ngifuna ukukhuluma ngabanye bonke isintu sethu silinyazwe imithi sithanda imithi nanoma ingekho necessary silibele ukuthi silalele idlozi ukuthi lifuna nakhona izithuthu chances ukuthi lo umuntu uzokutshela ngempela ukuthi leli dlozi ngempela lisho njalo usuka khuluma nalo kamampela na cause now idinga ukuthi unekele ukudlala kwanina yela nokudlala because of now ningena ngenyawo elilodwa khona lesinto enisebenzisa when it suits you. Yes, like for example kuyashadwa senifuna isinto nanoma nazi kahle ukuthi anilifuni nje anizifuni amadlozi kodwa makushadwa nifuna isinto sibela nifuna ukuthelwa ngenyongo
kodwa nama-Christians. So alisenzwa half. That's why uzothola ukuthi abantu badivorsa ke kakhulu because of nitswaka nishayela phezulu ngokuthi nje singena nje because of sashade and then masiceda uzujikise nendoda eyazi isintu sayo umjikise ngenxa wena ukuthi umshade ngomuthi umjikise ingqondo ukuthi sosonta lapha. Namhlanje abafazi nina amadoda nisonta einkonzweni zabafazi. So isintu sibulaleke ngalowo ndlela ngenxa yani yomuthi. Imithi ihambele phambili. Ningazitshela ukuthi the way umuntu operate ngakhona hayi uyiphethe kanti uhambe wayolanda imimoya ezokwazi ukumphelisa. Right now kukhona umuntu it's more like I'm doing another topic la but ithi ngiveze nje kancane. Kukhona umuntu onemali and lo muntu unemali ikhala kubo likhulu abantu bakhona banemali kodwa bazi ukuthi isithwalo sakamkhulu yithwalo ezinhle lezi kwathiwa umkhulu indlela bekayenza izinto zibe zinhle ngakhona wahamba umkhulu wayethola mhlawumbe ikhambe lithize noma ungasikhamba lithola emntwini. Uyabona uzuthi uhambe entabeni uzitholele induku mawuthi uyifaka la endlini kanti izovula ibusiso la ekhaya. So leyo nduku leyo bakhula ngayo ikhona kodwa bawazi umsebenzi wayo. Kwaziwa nje ukuthi umkhulu wayibeka lapha. Kanti umkhulu uhambe emhlabeni angashongo umthetho walenduku ukuthi la ekhaya akufanele uzithole ube nomntana uma umuntu wesifazane ungakashadi. Noma la ekhaya akufanele ubambe umuthi all together uthole enyangeni. Uma ngalizinto zakho seziyamoshakala. Le nduku anizange ngitshela umthetho wakhona ukuthi nje isikhumbuzo sakamkhulu induku kamkhulu beyihlala lapha sibeka lapha. Kanti inemithetho. Angazi uyezwakala lento engikhuluma. Emakhosini akuyokhanya. Please don't forget to like and subscribe. And also ngicela nibuze imibuzo. Buzani imibuzo nibuye futhi nibonge. Ama comments nama likes awafani ngenamba and please subscribe emakhosini.